U-Anisha uvele wadida amaphoyisa waphinde wabaleka futhi. Ngabe ngibona u-Anisha noma mina ngaboni kahle angishaye eceleni kodwa ngimbonile ethempelini. Ubone bani ethempelini? U-Anisha. Kungenzeka yini ukuthi beku-Anisha besemumva kokuwe kweshendeliya sonke lesikhathi? Kuzomela ukuthi siqede ngorani simsusi. Bafuna uqotha imbodo nesisekelo ngomndeni wethu. Futhi asifuni lutho nje thina ezobeka umndeni wethu engcopheni. Ingakho thina sifuna ukuthi kuze abantu abamenyiwe kuphela lapha emshadweni wethu sobabili abazongena la. Le imoto TVJ enza kanje ngiqaqela amabhlek akhe. Oh yebo, enze isiqiniseko sokuthi ufaka umbhobho kule moto. Ngingathanda ukubeza bememeza njengoba bobabili bewohlaka bebheke efeni kwabo. Manje maqeda khama. Kwenze njani? Ngizama ufaka amabhleki lapha rani. Kodwa wasebenza inhlobo. Umdlalo wenu lo usuphelile werani no TVJ. Ithemba alibulali ngomsombuluko kuze kube yisonto. Magama nxa ihora lesishiyagalombili. Kustakanya kuphela.